Sanibonani guys, igama wanqobile nginiphathela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-20 May. Guys, namhlanje-ke uThando ufike qathatha emzini kaMankwanyana bezodingida phela icebo labo lokuqumba phansi uZethu. Usho kahle-ke uMankwanyana ukuthi eyi ngani, manje lo muntu ngizomthola kanjani? Wathi hhayi, uzommema nje njengoba uzomenzela nje i-bridal shower. Wathi yini leyo vele? Wathi hhayi, phela yabona leyo i-surprise party ozoyenza wena njengomamkhulu, ukumamukela phela njengomakoti. Okay. Wathi wathi yabona kuzobe sisuka-ke lapho-ke uthi phohlophohlo lento enginginike yona. Wathi kodwa mngani, unesiqiniseko sokuthi lento le ayinabo ubungozi? Angifuni phela ukushawa mina unembeza enhlizweni yami. Wathi khululeka, lento nami ngiyayisebenzisa nje mengukuthi nje umalume lapha ekhaya ongibangela i-stress, ngimane nje ngithi phohlo ngilele zwi ubuthongo. Wathi yabona nje uZethu uzomane nje azumeke ugirl aphuthe umshado wakhe nje uzowubona emaphusheni kuphela. Bahleka ubashana ngezandla bathi high five. Hawu ngampela. Wathi uyazi nje uSifiso izomcasula kabi leyo nto leyo ukuthi uZethu mane wadakwa, yeyi uzomane imcasule ngampela leyo nto leyo. Wathi nazo-ke ikona lokho esikufunayo, sifuna nje uZethu kuthiwa wazela walala waze waphutha umshado wakhe. Baphinde bahleka bashayana high five guys. Kuthe kusuka lapho-ke nanguMankwanyana uyahamba-ke manje uya le kubo kaZethu, ufica khona-ke uma wakhe uZethu. Uma kaZethu-ke wathuka wathi hawu, yazi bengakulindele lana Mankwanyana, hawu angisaphekanga ngisho isitshuru, bengingazi phela ukuthi uyeza. Wathi khululeka ma, ngize la nje ngizodinga indaba kaZethu. Wathi hawu uZethu usenzeni manje? Hlala phansi mntanami. Wahlala phansi uMankwanyana wathi hhayi kanti akukubi mama, ngithi angisho nje ukuthi yabo ngesikhathi-ke umyeni wami uSifiso ngitshela ukuthi-ke uzothatha unkosikazi wesibili. Leyo nto yangiqasula kabi, angifuni ukungasho, kodwa-ke ngahlala edolweni ngathandaza. Umoya wakhuluma nami ukuthi hhayi into elungile le. Wathi hawu kampela ivunyiwe ngisho emazulwini kanti lento, hawu kodwa Mankwanyana awuve nomoya omuhle mntanami. Lapho guys uyamngena umakaZethu ngenkolo ngoba uyazi ukuthi umama okholiweyo. Guys, waqhubeka uMankwanyana wathi yabona nje bengiplana ukumenzela i-surprise uZethu njengoba nje sezongena lapha kokubheka njengomakoti, ngimenzela i-bridal shower. Manje bengize la kuwena ma ukuthi ngizothola nje ukuthi ngimenzele ini ngoba phela wena uma wakhe uyamazi uthandani. Wathi kodwa Mankwanyana yabona wena awumuhle nje ngaphandle kuphela, umuhle ngisho nasenhliziyweni mntanami, kodwa wena uyisibusiso. Lapho uMankwanyana useshawa amahloni ngoba uyabona ukuthi hhayi yonke vele lento amanga, ufuna nje ukuthi aqumbe phansi uZethu ngokummema kule bridal shower. Guys, umane nje wathi uma wakhe kuZethu, uZethu kahle kahle umuntu azwana naye uMangcobo, kuzomele ngikuthathe ngikuyise kuMangcobo-ke kube uyena oshoyo ukuthi senze njani. Nangampela-ke guys, nangu-ke umakaZethu naye-ke uMankwanyana baqhubana baye esaluni kaMangcobo. Bebefika-ke khona kuMangcobo athuke athi hayi bo ma, sivakashelwa wena namhlanje. Hawu nawe Mankwanyana, amane ashintshe ebusweni masebona uMankwanyana ngoba phela guys mesikhuluma amaqiniso uZethu uyakhuluma noMangcobo, uyamtshela nje ukuthi yena benoMankwanyana amanzi nopharafina bazwani. Manje mase sebona-ke uMankwanyana eze esaloni yakhe kuzodinga indaba kaZethu ehleka nanokuhleka ebusweni, ugirl uyawusola umqakazo, kodwa-ke ayibambe. Asho-ke kumakaZethu ukuthi la uMankwanyana ufuna ukwenzela uZethu i-bridal shower, so sizocela uvo kuwena ukuthi senze njani. Usethi hawu ayikho inkinga, ningayenza ngisho kwami mina anginankinga. Wathi uMankwanyana ayikho inkinga sisi, ngicela nje ukuthi kube kusasa. Wathi hayi bo kwase kuphuthuma kangaka kusasa? Wathi umakaZethu hhayi kulungile impela kusasa ngoba kusasa uZethu off yabo, usizomsurprise kahle. Still uMangcobo waba nako ukuthi yini ngampela amatata amangaka, and lo muntu bekade emzonda uZethu not so long ago, manje usemenzela i-surprise party. Yabona nje engabi right kahle uMangcobo ngale nto le, kodwa avume-ke guys. Hayi nango-ke guys uMankwanyana usebuyela lapha kumngani wakho uThando, bayayixoxela-ke bayajabula. Uyasho ukuthi yeyi yabo mina ngiyakwazi uku-actor, TV eyami. Ubungabona umakaZethu ngendlela bengithemba ngayo, angiphatheki kaMangcobo. Usethi noMangcobo ukuthembile? Kubuza uThando. Wathi yeyi kona bekade sola ukuthi khona into eyenzakalayo, kodwa hhayi ngamgoqa-ke ngiyimina, so nje ugcine evumile. Hhayi-ke guys,
Washo-ke futhi-ke uMaNkwanyana ukuthi eyi yabona le kuzomele-ke singene naye emgodini singatsheli muntu singayithi vu phela inkulu kabi le ndaba le. Hhayi nangampela bavumelana benothando kanti kungena uma wakhe-ke uMaNkwanyana wathi yini le nizoyithatha nize niyongena naye egodini. Hhayi bemgoqeka uma wakhe bethi hhayi ma ukuthi kunale advice onginikeze yona ukuthi ngisondeze uZethu eduze kwami ngiyayithatha manje bekade ngitshela uThando la ukuthi le advice yakhe ibikade perfect ngampela. Ajabule-ke lo mama akhohlise-ke naye athi mntanami yabona wena wimbokodo yabona wena unkosikazi oqotho mntanami ngaze ngajabula yabo icebo elihle lelo msondeze uZethu eduze kwakho. Hayi bo guys sondeza uZethu eduze kwakho guys umqumba phansi eyi angiyazi le but-ke injalo-ke guys uZethu-ke bazomshaya ngo-surprise. It's a bridal baby shower. Ngizothi i-baby shower because noma wakhe usho njalo ukuthi angiyazi mina le baby shower bridal shower ngiyazi lento le. So bazomshaya ngayo-ke i-bridal shower-ke bami-invite kanti bazomphohlozela-ke into ezomlalisa ezegcine sephuthwa umshado wakhe. Bese-ke uMaNkwanyana esale-ke yedwa-ke unkosikazi kaSifiso uZethu agcine ewubona emaphusheni umshado wakhe. Guys yo kebe bamshaye ngozi-ke engeqiwa ntwala guys. Mengase bemenza into ebuhlungu kangako kodwa-ke mhlawumpe it's a blessing in disguise. Phela noZethu uyangabaza manje ukushada uSifiso. So mekuthiwa ngampela lo mshado umphuthile mhlawumpe ukugela uzopretend engathi uyakhala kanti uyasho ukuthi oh God is great ngaphunyuka okugibeni. Aphela lapho-ke amazivela anamhlanje ningakhohlwa ukusubscribe nilike ni-comment. Until next time bye. Sanibonani guys igama wanqobile nginiphathela amazivela e-homecoming ngomhla ka-20 May guys. Namhlanje-ke uThando ufike qathatha emzini kaMaNkwanyana bezodingida phela icebo labo lokuqumba phansi uZethu. Usho kahle-ke uMaNkwanyana ukuthi eyi ngani manje lo muntu ngizomthola kanjani. Wathi hhayi uzommema nje njengoba uzomenzela nje i-bridal shower. Wathi yini leyo vele. Wathi hhayi phela yabona leyo i-surprise party ozoyenza wena njengomamkhulu ukumamukela phela njengomakoti. Okay wathi wathi yabona kuzobe sisuka-ke lapho-ke uthi phohlophohlo lento enginginike yona. Wathi kodwa mngani unesiqiniseko sokuthi lento le ayinabo ubungozi angifuni phela ukushawa mina unembeza enhlizweni yami. Wathi khululeka lento nami ngiyayisebenzisa nje mengikuthi nje umalume lapha ekhaya ongibangela i-stress ngimane nje ngithi phohlo ngilale zwi ubuthongo. Wathi yabona nje uZethu